Why Smith Africa TV once again? You are still here at Sqengqe Stadium. It's a first annual Goduka Music Festival eyenzekala eThekwini South Africa. Njengamanje sineqhawe la uBhekuhonga. Iqhawe leli elenze izimanga angazi noma le ndaba ezinkulu kangako sezizwile yini noma mhlawumbe zithema zimenyezela zamenyezela sekhona yini kodwa ngaphambi kokusande kakhulu asimnikeze ithuba lokuthi abingela abukeli iSouth Africa TV. Ngiyabingelela mfowethu kakhulu ngibonge ithuba engilitholayo ku-Height Media TV. Akuwe mfowethu ukuthini ngakusho ngibingelela nje mfowethu ngibonge nethuba engilitholile ukuthi ngikwazi ukukhuluma lana njengomuntu osafikayo endimini kaMaskandi kodwa osenegama eziningi ezithusa abaningi ngoba namanje ngoba ngiqeda ukwenza imihlola nje ezeqala number 1 namanje ngisaqhubeka lapha. Qhawe lakithi into eyenzakalayo eziwise media sifike ekseni la abantu bengakhona but siyaqala ukubala okwenzakalayo njengamanje ukuthi uthi uyaphuma estage abantu bakufune bakudemand ukuthi ibuya kwaphoqetho MC ayekho into abazoyenza abakubuyisela udlala ingoma yokugcina. Ungathi yini yenza lawo because kade ngingabona nabantu engazona eziqhala kuphela bezikubiza wonke umlandeli okhona la yini yenza lokho. Mfowethu kafushane kahle mangizokhuluma iqiniso ukuthi mawudlala estage ngoba isikhathi noma khuluma isikhathi sekudlala 1 kodwa nje obusho abalandeli bafuna ingoma yesibili yini ke indlela othi mawufika ngayo stage abantu ubenze befile comfortable ngolimi ke ongelona ukuthi bafile comfortable bonke udlala ingoma engachemile wonke umuntu azizwe leyo ngoma imukela ikhava wonke umuntu so kwenza ukuthi mawuphuma nje obusho akuzona ihonga kuphela ezithi buya kodwa ingoma ubunandi bayabaphoqa mfowethu ukuthi cha lo muntu akabuya sinelanga ingoma nje mfowethu kuphela nendlela othi mawudlala ngabantu ubajabulise ungachemi unganzofi umuntu udlale nje ingoma eqondile eneutral wonke umuntu lokho mfowethu nokuhlonipha abantu bebonke jikelele bomculo wamaskandi. Mbovu mntakaba ngaba iphutha singawuthola umyalezo oqhamuka kuwena oya kumjosti no baba osihlelo umcimbi omkhulu kangaka. Ngicabanga ukuthi ubonile oyazi ukuthi lo mcimbi oqala wenzeka yes uzokwenzeka mnyaka wonke but uyaqala kodwa isimanga abalandeli ubonile usestage ukuthi uyanyambuka ungathini ungathi wenze ngani ungathini umyalezo ngawusakela. Mfowethu nje kakhulu selapho simbonga ngempela sengingena stage ngangabonga wena umjosi ubhuti kumina mdala nabanye ithimba bebambisene nayo umcimbi ngicabanga ukuthi into ayenze kakhulu ukuyimisela nokusebenzisana nabaculi bakaMaskandi ngeqiniso ngoba mfowethu sokuthi sinakufihla imicimbi eminingi kaMaskandi iyahlelwa ingaphumeleli onjenga namhlanje iminingi imicimbi ebihleli njengoba ngitshela bengiqashe emicimbini eminingi kodwa ngagcina ngithola amakholi izolo ekuthiwa hayi lo awusekho hayi ukuthi okay kulunga lasidila kodwa nje into engawuthi yenze ngokuphumela emicimbi wakhe ukuyimisela asebenzisane futhi namaciko ngeqiniso noma ekufonela kujeje akusenzeka ukuthi kodwa ukuthi uzonze isikhathi sokwenzeka iqiniso kuphela iqiniso yana into eyenza ukuthi ube nenqubekela phambili nokuthi ukuthembela uNkulunkulu-ke mawuthanda izinto zakho iqonde ungabi nanqushishi namuntu iqiniso nilodwa lo limkhululile ubona abantu bebangafuna festival ngicabanga ukuthi kuma festival amanye asephinde kabili noma kathathu idlula amaningi esobala kodwa nje indlela engiyishilo ngonyaka ozayo yobe isemabhida phakathi kuyaphoqa Hlonisha qhawe mjosti la ukhona usekhulumile umbovu ukhulumile ungubani ukhulumisa uMahashi uthi le event ngonyaka ozayo ayikufanele kuba la eKing's Stadium ifanele kuba semabhida. Siyathemba siyazi ukuthi even izikhulu zomasipala weTheku uhulumeni waZulu-Natal ulalela ukuthi iGoduka Music Festival ayifanele ukuba la elokishini kumele iye phakathi edolobheni emabhida. Qhawula ke sasikudedela mhlawumbe umbuzo wandile lokugcina lo yasiqale ngokuthi mhlawumbe kubalandeli bezeqhalaha noma abathandi bonke bomculo wamaskandi usaphusha lo msebenzi vele engcina ukukhipha noma khona ozophuma ngekudala. Mfowethu njengamanje kubalandeli beqhala ngeke ngibabonge nje kakhulu isupport abanayo akujwayelekile ukuthi umuntu uma kade ekhona eculo ashone basala abalandeli bethi sitela sindawo okuyisiqubulo sabo sithi #asindawo la ngaphela abayindawo kunokuthi banciphe bayakhula lokho kukhomba ukuthi nami kusho ukuthi khona into engifike nayo ayi-add so nje inamba yabi increase each and every day. Ngibonga kakhulu namanje ngisakubonga yancingoza ngoba namanje lo bebonakala bebaningi ngana le mcimbini so nje engabathembisa khona ngisekhona ngisazoyishaya
ngoma namanje njengoba ngikwazi ukushaya ngicumane laba bebengalindele sazoqhubeka bebeyibuso okuningi asekhona noma wekho but ngenhlanhla ngakwazi ukwenza abayimpumelelo namanje okuyiwo lawo ngwadlalayo manje adlala ingoma esizingeni eliphezulu kakhulu nakonyaka ozayo ngisaqhubeka futhi neze iqala kanjalo ngisekhona nje ngasho njalo abaqine beme kanje njengoba bengimisile kanje bangimisa isibindi bangipha amandla so nje yonke into ngisazoyenza ngendlela ukuthi ubafo umjikela kasekho akusho lutho lokho sekuselithi nje sikhohle noma singakhohliwe but sibheke nje iphambili kusuka manje siya phambili nokuthi ngibaphathe kahle ngibonga ukuthi bangiphethe kahle nami futhi ngiyabathela ukuthi ngisazoqhubeka nje ngibaphathe kahle ngiqhubeke yonke into akukho la kuzophazamiseka khona. Khawula kithi baba Bhekuhonga eziwathi Africa TV uyazi sihleze sikweseka qha futhi sizoqhubeka sikweseka mhlambe umbuzo wokugcina qha inkulu indaba isazotrenda baningi abantu abakayizwa bayazi kade khona promotion ade khona kupromote le event ukuthi abaculi bamaskandi bazonikezwa ithuba lokuthi kubonakala ukuthi omunye umculo ozobe la ozobe nalabantu baningi abaculi abahoxile singazazi izizathu ngoba asikatholi ithuba lokuthi sikhulume nabo mhlawumbe siyozwa kubona kepha qhala kithi ezichaza zithezona ngeze ziliyeke lelo thuba aziyisabi inselelo zizongena ngoba ziyazithemba ukuthi ziningi zangena ezabahubhe zangena ezamdumazi akana noma ubusuyizile nimphumela mfowethu ngizwile bengile emotweni ngizwe kancane nje ngizwile kuthiwa nje ezeqala number 1 njengoba nekhala lali isho ezeqala number 1 ziyawina kwathini kwena qha kwathini mbovu ngeke ngakhona ngaphumela emotweni ngalihlambe ngizwe lemsakazi mhlawumbe ukukhuluma mhlawumbe khona igama eliphambanise iqhalakha noma into ethile uma ngithi ngiyaphumela ngathola abalandeli bebona ngibhaka khona bagijima bathende uyazi ngaphandle ngithi angizwanga base bengichazela ngisho nami vele sengifuna ukuzwa ngaba buya ngaphakathi bathi hayi lokho kuzwa kuyikhona yithini sesibili akungijabulisile mfowethu kakhulu futhi especially mina ngifika ngimusha emculweni ngesiqamba mama ngimusha ngiphethe inkumbi zabalandeli ngaphala bakamjikijela abangithemba abangiseka namanje so ukuwina kwabo kwamina ngipha amandla more yabona ukuthi la ngikhona ngisephansi ngisakudla ngiyabathembisa la ngikhona ngisephansi bona ngokwabo sebengibeke kwimidli level kodwa ngafika ngisephansi ngiyaphezulu la ngiyakhona qhala kithi siyabonga kakhulu kwathi Africa TV sohle sikusupporta njalo ngiyabonga mfowethu kakhulu kwathi media ngiyazi isupport from emabhida namanje ngiyabonga kakhulu mfowethu siyabonga.